Sihlala phasi bazalwane egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Amen. Siyabingelela bonke obaba, bonke omama ngelihle igama leNkosi yethu Jesu Kristu. Sibingelele all the youth in the mighty name of Jesus. Hallelujah. Say right, bazalwane. Amen, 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 amen. Sibonga kakhulu uNkulunkulu. On the first Sunday of the year, hallelujah, 2025, the year of spirit life. Where sizohamba noThixo in a supernatural manner, in a supernatural way. Kulonyaka sithi inyama ayisizi ngalutho, kodwa umoya ophilisayo. Glory to Jesus. Kulonyaka sisho njalo nje ukuthi inyama ayisizi ngalutho, but umoya ophilisayo. Angifisi ukuba mude kakhulu ngoba anginayo intshumayelo namhlanje, noma khona amavesi engashumayela ngawo, but angiphiwanga umusa to preach or to teach a sermon, but I do have a word as a father in the house. I have a word ukuze siqale kahle unyaka without struggles. Amen. Bese ngibingelelile bazalwane. Romans chapter 12. Romans chapter 12. Mihla yonke. Nkosi yami. Ayi. Mangihambi mihla yonke. Nkosi. UThixo sihamba naye till we go to the grave, bazalwane. Sisahamba naye uNkulunkulu, kunezinto esihamba siphucwe ilungelo lazo noma zingesona isono, kodwa sihamba siphucwe ilungelo lazo as a result ukuthi kusohambweni lolu hambo lunama costs akhona. Ngelinye ilanga amanye wama-cost akhona sibuza uDavide ethi kwangilungela ukuba ngihlushwe. Wayebala ama-cost, wakulungela ukuba ngihlushwe ukuze ngiqonde iy'miso zakhe. UJobe hamba noNkulunkulu, i-cost yakhe yathi bengihlale ngizwa ngokuzwa kwendlebe, kodwa namhlanje ngamehlo ami ngibonile ukuthembeka kwakhe. Bantu bawuthi uya-check-a lo muntu uke wangcwaba abantwana bakhe bonke bonke bonke, waze washiywa nawunkosikazi wakhe ehamba nje noThixo. So it's one thing to be a church member, but it's another thing to walk with God. Because masikhuluma about walking with God, sesikhuluma about something that is personal, something that will take you out of the crowd. Ngiyezwa bazalwane? Sesikhuluma ngento that will take you out of the crowd, whereby uNkulunkulu usuzomnambitha personal, ungasamnambithi ngokusho kweningi, usumnambitha in your own personal taste. So sometimes ubona abantu behamba ngesixuku bekumnandi ukukholwa, hey, sihamba kahle ngeNkosi, but uNkulunkulu uma esefuna ukuhamba nawe kahle, he will take you out of the crowd, he will single you out. Uqale kudevelopeke ama-values that are personal between you and God, noma iningi lithi, kodwa wena ube nawakho ama-personal values, because ngendlela ohamba nayo ngayo noNkulunkulu, sewudlulile ekuhambeni noNkulunkulu equqabeni, but sewuhamba naye personal. Uqala ungabi offended by lesi scripture esithi ziningi inhlupheko zolungileyo, ziningi. Awuqala udideke ngathi uyingane, kodwa uyakuzwe kahle ukuthi kuthiwani makuthiwa ziningi inhlupheko zolungileyo. But God being faithful kuzo zonke, ake sithi kuzo zonke. Alisho njalo iBhayibheli, alisho ukuthi to some, but kuzo zonke uJehova wenze njani? Uyamhlenga umuntu wakhe. So uyahanjwa noNkulunkulu basalwane, noNkulunkulu uyafuna ukuhamba nomuntu. Kwathi umfundisi eshumayela waquota u-Enoch ukuthi u-Enoch, he walked with God until he was no more. Lento ukuthi he was no more, yes, literally lisho ukuthi wamthatha uNkulunkulu physically, wamhlwitha emhlabeni. But to us, mfundisi ushaya lento yokuhamba noNkulunkulu until you are no more ichaza ukuthi ukuhamba noNkulunkulu until yourself dies, ukuhamba noNkulunkulu until your mother's daughter kuwe, until your father's son kuwe anyamalale completely, usale the spirit son of God, to walk with God. So kuyahanjwa noNkulunkulu, bazalwane, and asizikhetheli, babuKhumalo, ukuthi what system will God use to shape us, to mold us, but i-destiny iyona that decides ukuthi uzoshapwa ngaluphi uhlobo le-heat, imaphi ama-circumstance that will come your way. But into ebalulekile, sekwenzeke konke, be faithful to the process. Don't seek ama shortcut because of the heat. Don't seek ama shortcut because of the pressure kwi process. MakuwuNkulunkulu ofake kwi process, ngeke uzufe, uzokukhipha, and ukhipha esebona ukuthi ama persecutions asewufezekisile umsebenzi kuwe, bese uyakhishwa. Awukhishwa imthandazo, awukhishwa ifasting, kodwa into ekwenza ukuthi uphume kuma test nakuma trials ukuthi ipurpose yama trial isifezekisiwe. Once the purpose is fulfilled, then God creates a way of escape. 1 Corinthians 10:13: God will not tempt you above what you can bear. Nikhona, bazalwane? Bese lithi ke, after he has tested you, or in the midst of the temptation, God is faithful to create a way out. He is faithful, but i-way out ayifikiswa, babuNxumalo, ukuthi uyathandaza. I-way out ayifikiswa ukuthi uyafasta nokuthi ufunda izwi. I-way out ilethwa ukuthi you persevered, you stood your ground, you maintained your position in the face of temptations, in the face of trials. Then God makes a way of escape, ngoba uyabona ukuthi umsebenzi usunjani. Izinto, bazalwane, eyenza ukuthi uma uthandaza umhlaba kamoya usizwe isisindo sakho. Abantu abanesisindo esizwakalayo emhlabeni wakamoya are people who persevered and who were faithful to maintain their position before God in the midst of trials, ngoba ithi uma iphela itrial, bese unikwa amaqhuzu lapha umendleliswe. And maqala kufika isimo, uma uthi, "In the name of Jesus," lento ukuthi nje ivoice yakho iyaqala ibe nesimo kwaspirit, thiwe ke lo lento ayithandaze nawo kumele yenze ngoba uyaziwa. He or she has shared her troubles in the walk of change and they've paid their dues. Tshela makhelwane, you need to pay your dues. Ah, ngeke ngimfihlele, siyakhokha, kuyakhokhwa lapho. Asiqhamuki sesitanazela namashethi, kuyakhokhwa. Mawusuyiqonda, bakumnguni, lento ukuthi kuyakhokhwa, kuthi makufika kuzuthi, "I'm approaching a season of trials," you don't pray for a way out, you pray for faithfulness, endurance. Ukhulekela ukubekezela nokuthembeka, ngoba uyazi ukuthi le trial has not just come to destroy me, but isikhathi I'm writing a test. Imagine a student uzobhala i-test phakathi nonyaka, bese sikhulekela ukuthi, "May it not approach me." Uphasa kanjani? Ngoba phela uphasiswa yini ukubhala ini ama-test, bese kuthiwa-ke ayi, because sesimakile i-examination yakhe, sabona ukuthi ngendlela aphase ngayo uyafanele kuye eklasini elinjani. What do we do thina bazalwane? We catch offense. What do we do? We want to retaliate. Sifuna ukubuyisela. Mina izwi pinch. Bakushana. Enye into engisizile nceku, whoever persecuted, whoever betrays me, I pray for them. Two, I pray for myself ukuthi uthando lwami ngabo engathi lungeshintshe. Angeke ngihlukunyezwe umuntu bese mina ngiskhupha low than naye ngifuna ukuthi afike iphinde. That is witchcraft. Ngisho ngathi anginayo isema. But ngizoyala ngizoqinisa unyaka uqala ukuthi 2025 is the year of spirit love. We walk with God like never before. So we need to pass our test. Hallelujah. We need to pass our trials. We need to pass them. We need to pass them. Bazalwane, we need to pass. Nkosi yami, uma ngizwakala, we need to pass. Kulonyaka kulwela ukuthi izinto Mr. Dovi that were troubling you and defeating you this year, you must experience victory. Yezwakala bazalwane? Zonke izinto ade zixaka, zonke izinto ade zihlula. Kulonyaka we are aiming for victory. And angikhulumi ngamadimoni. Ngikhuluma ngempi ebhekane nawe yokukhohlisa kwenhliziyo yakho. Lento uyitshethe uyakholwa kodwa ubona kahle ukuthi izinto engizenzayo azifakazeli lento engiyishoyo. Listen bazalwane. Ngake ngathi ngelinye ilanga umuntu can only give you what they have. Umuntu ngeke akunike. You can never give from what you don't possess. Uma ngizosondela kuwe bese ngithola i-impatience, ukungangibekezeleli. That's what you have. That's what you have. You only give from what you have. Hallelujah. And let me do justice here. What you have can never run dry. Because it's who you are. Ngisho usukhathele uyayenza. So umuntu ungakhohliswa ukuthi umuntu ukhiphani ngomlomo wakhe. Buka what they produce towards you. That's a real character. Sengithi ke kuwe wena who gives, you can never run dry from what you give because kuwe it comes natural unless you cooked it. Mawuphekile ke, time will test you. Time will test you. Ayikho into engichaza njengesikhathi. Bekwazi ukuthi ayikho into epatient njengesikhathi. Isikhathi is so patient to test you. Whether what you are giving to people is real or fake, time will test you. But I'm saying kuwe, what you really possess, Madlamini, you can never run out of it because it's who you are. It comes natural kuwe what you give. Uthando, you don't create it. You give it because it's in you. I-hate, you don't create it. You just give it because it's naturally in you. That is why uma umuntu ephenduke khona. Amukela uJesu bese adedela uMoya oNgcwele ukuthi asebenze empilweni yakhe. Into ezokwenzeka, uMoya oNgcwele, lezi zinto ezingafuneki kuwe, they will gradually die, slowly, slowly die. While kukhona okufayo, slowly khona okuphiliswayo, okuvukayo. So what you are and what you give, if it's genuine, you don't run out of it. Ngisho usuza ukuthi ngikhathele, akukho okunye ongakupha ngaphandle kwalokho yikho. Omunye azabuza ukuthi yini oyithandayo la? Sometimes it's not ukuthi khona into oyithandayo, but it's about what you can give. It's about what you can give. So ake uyibuze kancane, just for 30 seconds. Vala amehlo, uyibuze, what do I give? And what you give, musukubuka ngey'nkathi zenala. What you give ibonakala ngey'khathi ey'philisayo. Ake ucheck ukuthi what are you giving to your loved ones? What are you giving to those close to you? What do you give? If what you are giving does not glorify God, kusho ukuthi ke kulonyaka you have time to work yourself. You need to work yourself. Bazalwane, listen, impilo ayimo kugagu kolimu. Impilo ayimo ku sweet face okuveza kubantu. It's about what you are carrying inside you that you have to give to those in need. What are you carrying? That's the question. Namhlanje kuseni, what are you carrying? Because that which you carry, at some point you have to dish it out to some souls. Umama Swazi wathi eshumayela la sivala unyaka, bekuyiSunday angaziphi. Wathi kubalulekile ukucheck i-energy that you are carrying, because the energy you are carrying will impact the next person. Wathi nawe futhi who receives, be careful what energy are you receiving, because the energy oyimukelayo can affect you, whether positive or negative. So the question remains, what are you carrying? Because lento oyithwele, at some point khona umuntu okumele adle kuyo. Are you sure ukuthi you are carrying the right stuff? Ngisho abantwana bakho ngeke uzubanike what you are speaking. More than what you are speaking, they eat what you are. They drink your spirit. Engane mina ngazi ukuthi wayingangihlole ngoba ifundisiwe. Hey mama, hey baba. More than what you speak, they drink who you are spiritually. Mawuhamba notshwala izophuza, noma ungakukhuza kanjani utshwala, izophuza. It's about what you are carrying. What are you carrying in your spirit? That's the question. Because lo nyaka unyaka we-spirit life, angeke si-impact abantu by what we speak, but sizoba impact by who we are. Sizobasulela ngalokho esiyikho. So what are you carrying? Ngiyaphinda futhi, life is not about eloquence of speech. Life is not about sweet and good appearance, no. It's about what you are carrying in your spirit. Yini oyithwele in your spirit? Abanye ubezwa la ulimini, ubona ukuthi ubethi uyipresenta ngendlela okuyiyo, kwasho ukuthi upresenta into angasiyo. In 5 minutes later kusaxoxwa, bese iyavela imambala namehla amabi, inunu ivele ukuthi ona nsiki inunu, hayi lo sweet boy ade uyamkhipha. What are you carrying? Because this year we will prosper as per what we are carrying. Isazotraya imic. Khululeka nje khona manje izotraya imic. I have few questions to ask you. What are you carrying? Lithi iBhayibheli, I pray that you may prosper. Right? Izwi leli. Uthi lo baba ngiyakhuleka ukuthi engathi ungaphumelela njengalokhu inhliziyo yakhe iphumelela. Isizwe lesingisi I pray that above all, yizwa nje, I pray that above all you may prosper as your heart, as your soul prospers. Kusho ukuthi the outer, the tangible prosperity can never exceed the inner prosperity in your heart. So you can't be something else in your heart but expect something else when you pray. Enye inkinga yabazalwane bazothi izinto ilungiswa umthandazo. No. Umthandazo ushaya isigxivizo kulokho sekulungisiwe. Umthandazo unjengomlilo phezu kwezinkuni. Imagine ukuthi uzoba seyinkuni zingekho. Uzoba sakini. Uyogcina ngokokhela umentshisi uzocishe because ayikho isubstance ekhona. So ke nomthandazo unjenge light that must ignite what is already prepared. So if there is no preparedness, what you are carrying, the light which is prayer will light nothing. Shoot mawuthandaza, you are shooting blanks. Dubule emoyeni. What are you carrying? Ngizonisiza bazalwane ngoba ngingathanda ukuba nama church goer. I believe in building disciples of Christ. Lento oyiphethe, lento oyiphethe enhlizweni yakho, lento oyiphethe emphefumulweni wakho. As much as uyisa kwabanye abantu but njenge-boomerang. Ihamba ihamba ibuye lapho ekhishwe khona. That is why kuthiwa isenzo sakho what you do to other people noma ungababona be-inflictelwa yi-pain ukungajabulisi because what you are doing to this person it's a seed that you are sowing. Soon and very soon you shall reap it. Uyathanda uthandi emhlabeni sonke we are intertwined. Okwenza kumuntu wase Cape Town it will find its way somewhere 10 years down the line and uNkulunkulu is faithful ukugcina until you reap. What are you carrying? That's the question. Ukuzimakhelwane. Talk to what are you carrying? Ubuze umuntu. Maye kuziba mqhwebe, yeka kwenze lutho mkhona, uphetheni. What are you carrying? Hallelujah. Webazalwane lisi ake ningibheke. A man can pray for thousands of years. But if you are not cautious of what you are carrying, whatever you do is a waste of time. Ngoba noNkulunkulu mayeza kuwe usebenza ngokuthi uphetheni. You remember uJesu eshumayela ehlane. Usethi uJesu, these people are hungry. Usethi kubafundi, give them you give them something to eat. Then they said, there's nothing much we have, but ukhona umfana ophethe ofishi nje ababidlana nezinkwa. Wathi uJesu, bring it here. Angithi Jesu? UNkulunkulu akehlisanga ngofishi nesinkwa phezulu, wasebenzisa lokhu umuntu anakho, wathi lethani lapho. Ithi iBhayibheli wakuthatha wakubusisa. Usuyabona ukuthi uNkulunkulu ubusisa, ubusisa ini uNkulunkulu? What you are carrying. So the question remain, yini uyiphethe in your spirit? Khona baphethe ukuzenzisa. Yamazi umuntu ozenzisa, ukuzenzisa kube i-reality yempilo yakhe. Ubone ukuthi sekudingeka i-psychologist la. Kuney'namba ey'ngahlangani ekhanda. Yamazi umuntu ophila ngamanga, amanga aze aphenduke iqiniso lakhe. Konke oqamba ngeke ngangadutshulwa. Waqala eqamba amanga kuthiwa kwadutshulwa. Gcina sekuyi-reality aze kwakhele ngqondo ngadutshulwa. Kusho akayazi inhlamvu into. What are you carrying? What? Hape, what are you carrying? Better, what are you carrying? Sithudla sami, what are you carrying? Yeah, Grace. Usuyibambile imike, what are you carrying? Mtshele makhelwane uphisana nalokho okuphethe. Umuntu one-anger uyohlale efuna iy'ndlela zokuthi konje how can I make this person pay? Yini emenza sho kanje? This person is carrying anger. So njalo uma ekubuka ubuka ways to punish you. Anger. Wenza ngoba yilento ayiphethe. So ake ucheck ukuthi so far what have you given to people? Abanye banika abantu umsindo. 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 Ngisho khuluma. Umsindo. Uphetheni lo muntu? Kube khona sweet potato. Noma isimo sengane, they are always sweet. Why they give you sweetness? They only give from what they have. Uma umuntu uzomona, noma umuntu akubona kuhliphiza umoya, but ubuye with a smile nothando, you are giving what you have. If leyo nto uyenza kanti you cooked it, akusiyo. Time will test you. Abazalwane bami. Mongcwele uyabuza this morning. What are you carrying? Khona abantu abangezwa ngisho ungaxoxa naye kanjani. They will still give you same rebellious actions, same rebellious response. Why are they giving you this? It's what they have. Kunabantu ongakhuza inhlebo kubo noma ungavula amavesi lawathusayo ngenhlebo lawokugcina ulevel number 7 wemavesi akhuza ngenhlebo afaka neziqalekiso phakathi. Uzothi amen mayephuma la. Then sekumele uyibuze ukuthi kanti what type of a person I am? Ngoba phela ikhuziwe le nto. But the very same thing ekhuziwe isiqubuka kimi futhi. Kusho ukuthi what I'm carrying is an object that is foreign to God. Awuvula uMatthew chapter 5. Oh my God. Oh my Jesus. Waiting. Yes, I don't mind waiting on you, Lord. I don't mind waiting. I don't mind waiting. Matthew chapter 5. Are we there? Awufunda uverse number 13. Ake nginisize. Uma kuwumzalwane uqeda kusindiswa noma kudala wasindiswa usukhathele, qala phansi ube kuJesu bese uyotadisha lama chapters awu-3. UMatthew chapter 5, Matthew chapter 6, Matthew chapter 7. Mayethi ke uJesu ozwa lamazwi ami angawenzi ufana nendoda. Imaphi lawo mazwi? Idoctrine yonke kaKristu ehambe semhlabeni lama chapters awu-3, Matthew chapter 5, 6, 7. Go and study those three chapters. Lonyaka wokuqala mawuye eBhayibhelini nje ukuthi uvakashela uMateyu. Mawusubaqedile o7 o3 uphinde uqale phansi futhi. Again, Matthew chapter 5 verse 1. Where mawuqeda Matthew chapter 6 verse 1. Mawuqeda Matthew chapter 7. Mawusuqedile futhi uthi ukhokha umoya uthandaza uphinde uqale phansi. Nalama chapters ngawafunda for 4 years non-stop. But uma ngiyoshumayela uNkulunkulu angivakashise kwelinye ivesi, kwenye chapter, kwenye incwadi. But uma ngithi ngifunda iBhayibheli for self edification, ngibuyisele kuMateyu chapter 5, 6, 7. Awusifundele kuMateyu chapter 5, siyandlula nje. Awufuna uverse 10, so lokhu sigxuma gxuma, awufuna uverse 10. Verse 10. Eshapha nitosana. Babusisiwe abazingelwa ngenxa yokulunga. Phinda futhi. Babusisiwe abazingelwa ngenxa yokulunga. Thiwa banjani laba? Why bebusisiwe? Ingenxa yokulunga okukubo. So bayazingelwa ngenxa yokulunga. So umuntu akamane azingelwe nje. That is why iBhayibheli lithi ukuzingela kwenu noma i-persecution yenu mayingabi ngokuthi niyahleba, mayingabi ngokuthi niyigaxelise ey'ndabeni zabantu ezinganidingi, kusho iBhayibheli. Lithi kodwa ukulingwa kwenu akuye ngokuthi nilingwa ngenxa yokukholwa. Bazalwane, bangaka abantu bezothandaza, ngiyazingelwa, ngiyazingelwa, omubungakini nezisebenzi zakhe. Usho umuntu uye uxoviswe. But today lithi iBhayibheli babusisiwe abenze njani izinzile? Abazingelwa ngenxa yokulunga. Abazingelwayo ngenxa yokulunga. Thiwa banjalo banjani? Babusisiwe abazingelwa ngenxa yokulunga. Asikhumbuleke lithi iBhayibheli onjani olungileyo? Okholwayo. Silungisiswa ngani bazalwane? Ngokukholwa. Mawufunda uRomans chapter 5 verse 1 and 2 lithi silungisiswa ngokukholwa. Awungeke ufastela kanti. Therefore we are justified by faith. Bese ithi iBhayibheli the just. The just. Ake sithi the just. Yes, thiwa the just shall live by faith. In other words, uzophila ngalokho okukusindisayo. The just shall live by faith. Now lithi iBhayibheli babusisiwe abazingelwayo ngenxa yani? Ya, Ngokuba umbuso wezulu ungowabo. Ngizweni bazalwane. Umbuso wezulu ungowabanjani? Hayi, ungowabanjani umbuso wezulu? Angizwani. Khona bathi abazi ngapha kuthiwa uzingelayo, ngapha kuthiwa olungile. Umbuso wezulu ungowabanjani? Angizwani bazalwane. Akubona abazingelwayo. Khona ngathi ibeka kahle ke manje. Uthi umbuso. Ungowabazingelwayo ngenxa kude umbuso. Are you a child's kingdom? Umntwana wombuso? Ngiyabuza phela, umntwana wombuso na? What do you do when persecutions come? That will determine whether you are a child of the kingdom. Wenze njani uma kufika isikhathi sokuzingelwa? Can we push this further, bazalwane? Ukhona olahlekile la. Sheshe simrescueishe. Awufunda uverse 8. Sho ngathi siphuma njengexoxo. Verse number 8. Babusisiwe abanenhliziyo ehlanzekileyo. Phinda, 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 phinda. Babusisiwe abanenhliziyo ehlanzekileyo. God bless those whose hearts are pure. How is your heart as a child of God? It goes back to the question babukhumalo ethi, what are you carrying? How is your heart? Silifuze lelo bandla elaqalwa Lithi iBhayibheli ibandla lokuqala belikhonza ngokuthuthumela ekumesabeni uThixo. Thiwa even when the Holy Spirit begins to rebuke, they will take i-rebuke to the highest esteem. Hayi ibandla lamanje athi umfundisi maye kusona usiyogcina elinye ibandla. Generation yabantu abakhubekayo. And akakhutshwa ukuthi ulinyazwe ngempela, khutshwa yiqiniso. But akathandazi uyebula lo muntu. But whenever the truth comes to correct, offense appears. But namhlanje iBhayibheli babusisiwe abanenhliziyo ehlanzekile. Kuthiwa kuzoba njani kubo? Ngokuba bayakubona uNkulunkulu. Uyabona what gives you access to God? What gives you access to see God face to face? What gives you access to walk with God in the fullness of His power? It's the heart that is pure. So until your heart reaches a stage of pureness, whenever you are seeking God, kuba ne-power cut. How is your heart? Umuhle ngobuhle la. But masingasekho phambi kwakho, how is your heart? What do you give to people? Nangikhuluma ngey'pokwe zabazalwane. Mhla eholile epentsuzela lapha ewulise, hamba kanje lapha ewulise. Ethole a bad service. Akayibuzi nokuyibuza ukuthi lo muntu onginika iservice ephuwa kangaka kungenzeka ukuthi mhlawumbe ushiye inkinga ekhaya. Hayi ufuna ukuvela yena ukuthi ufundile. I need management. Ingane yabantu ixoshwe kanti ushiye umama ofaka iphampasi endlini. But umzalwane uhamba ngenyama angakuboni lokho. Naye ufuna ukuvela ukuthi uyawazi amalungelo akhe ewumlisi. Ixoshwe ingane yomuntu. Uzoyithuke kanti one day izobona ipost ingene ngalo mnyango ithi uMC. That is why mawumzalwane everywhere you go iba yinto eyodwa. Ngoba awazi ukuthi ushumayeza muphi umphefumulo. Le character kuNkulunkulu, don't fake it. Allow the Holy Spirit to teach you every day how to be like your Father in heaven. Mvumele uNkulunkulu akufundise every day. There is no pressure, but be open up for learning. What you know ukuthi ku-wrong, yilwa ukukhahlela ngenyawo zombili. Ungafukameli amaqanda esono necharacter engasokiwe nolimi olungasokiwe. Ngikhuluma kanje ngoba I've seen amagwegwe ku-2024, bazalwane, and I don't expect such ku-2025, ngoba yilo lolu hlobo labazalwane oluthola seligijimisa iy'nkukhu namakhandlela abovu, ngoba uhlulwe yinto elula. UNkulunkulu akafuni izinto ey'ningi, ufuna a pure heart. Ngicela uliphinde leli vesi ezinzima, uverse 8. Babusisiwe abanenhliziyo ehlanzekileyo. Babusisiwe abanenhliziyo ehlanzekileyo, yes. Ngokuba bayakumbona uNkulunkulu. This is the password in the spirit to live with God every day. Your heart must be pure. That is why mangifundisa la ebandleni yake ngithi, no matter what circumstance you are facing, protect your heart. Ngoba your heart is a throne where Jesus sits. That's why le ngithi ngiyakuncamela ukulimala, kulimale mina, but ngiprotecta isihlalo senkosi kimi, which is my heart. Ngizophola ngendlela, babuMathuli, ngoba kuyapholeka ngendlela. Buza mina ngoxoxela iy'gigaba zami, kuyapholeka ngendlela. Hey, kuyapholeka ngendlela webafowethu. We heal with time, we heal as the journey continues. Kuyapholeka ngendlela. Mina ngikhuluma ngezimo ey'ke zangishaya iminyaka, for 3 to 4 years ngilala ngamaphilisi okulala every day. Iyapholeka endleleni. Neda abanye bethu, we rush the process. Don't rush it. Tell your neighbor, "Don't rush the process." Yeah, dedela uNkulunkulu athathe isikhathi sakhe nawe ewelapha nje. Uyazi ukuthi the more you allow God to heal you, uyaqala ubona nasey'ntweni ade uqamba amanga ukuthi upholile kuzo, iyavela ukuthi liyabhibha, liphuma ubovu inxeba, ngoba uNkulunkulu, when he heals you, he heals you genuinely. So bakushaba lithi iBhayibheli, babusisiwe abanenhliziyo ehlanzekile, ngoba kuzokwenzakalani? Bayakumbona uNkulunkulu. They shall see God. They shall see God. Those who maintain a pure heart, they will see God. Usuyabona, ufuna ukubona uNkulunkulu, yenza njani? I'm giving you access code in the spirit for you to see God. Maintain a pure heart, a heart that is cleansed by the authority of the word of God, not by your own righteousness, but amandla avela ezwini likaNkulunkulu. Umzulu uJesu utheni kuJohn 15:3? Uthi nina senihlanzekile ngenxa yamazwi engiwakho. Kusho ukuthi every time inhliziyo yakho imukela the living power of the word of God, kune cleansing, kune shower yakamoya that takes place so that you don't fake who you are, zoba genuine. Into yenza ukuthi abantu babe nothando olupartial, uthando luyi-timetable olwabo lokuwa kwa-Adam. Uthando luthi ngikuthanda as long usenza kahle. Once you do me wrong, all bets are loose. That's not love, the contract of convenience. Ngicela ngithathe kahle lento yokuthi ngikuthanda, I love you only if you don't love me, but we are in a contract of convenience ukuthi if awusa-honorish. Lokhu, you will see the bad side of me. Ngapha uJesu sithini isifundiso sikaJesu? Kuyintshumayelo yasentabeni, nifunde bazalwane. Intshumayelo yasentabeni imnandi, iyona esiza ikholwa on the elementary stage, iyi-foundation yekholwa lento le. Ngisho sesiprofetha kodwa sibuyiswa yilento ku-chapter 5, chapter 6, chapter 7. Uthi uJesu uma bekumukula kulesi sihlathi, akasho nokuthi uthi sikhiphe nesinye. Yabona, amen wena wenza njani? Uyakhuleka ngoba you are not willing. Athi uphoza kancane. Uphoze. Iphoze same.